Together, growing in faith, changing communities. Baba wethu ongcwele, iNkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu wethu kuba uNkulunkulu uhlala kanye nathi. Siyabonga nakalesi sikhathi uNkulunkulu wethu ongcwele sazokhuluma enhlizweni zethu thina nembeza bethu ukuze uNkulunkulu wethu siyakuzinikela kuwena ngeqiniso. Siyakhuleka kuwena uNkulunkulu sisazokuzendlala kuwe. Sizocela intethelelo kuwe, sizocela ukuhlanjululwa nguwe, sizocela umuso ovela kuwe. Yiba kanye nathi ke uNkulunkulu wethu, nguwakho umoya ongcwele uhlale kanye nathi manje naphakade. Amen. Madunyiswe uJesu Kristu. Basaphila abazalwane. Akusibona ukhale njalo ngabantu amaqala. Kata senzeni amaqala. Amaqala noma intaba noma amanzi ikona kuyikuphi. Amaqala. Kuthi kusasa ngeke siwalokuthi. Angithi. Kusibeki bandla lakho uyabona.
Madunyiswe uJesu Kristo. Sakuthola amazwi lapho sitholakala khona encwadini kaGenesis sakuthatha chapter 3 uverse 8 kuya kuverse 11. Ngiyacabanga ukuthi ithuba lokubhala izicelo zethu sazothi wakhululekana ningakhathazeki. Sazothola ithuba sazonikeza isikhathi. Songena enkonzweni yempenduko, sizongena enkonzweni yokusihlambulula, sizoqhubeka okanye sizophelelisa umsebenzi sesiuqalile. Njengoba siqale ezansi emthonjeni, sizakuhlanjululwa lokho okusikhungethe, lokho okusempilweni zethu. Sesozethula kuNkulunkulu, sizohlambulula lokho ngaphakathi kuthina. Genesis chapter 3 verse 8 kuya ku-11. Ntambama selipholile, indoda nomkayo bezwa izigi zikaSimakade uNkulunkulu ezihambela ensimini. Base becasha phakathi kwemithi. USimakade uNkulunkulu wammemeza umuntu wakhe wathi, "Ukuphi na?" Waphendula wathi, "Ngizwe izigi zakho ensimini, ngase ngesaba ngoba ngihambazi ngacasha." Wathi kuye, "Ngubani okutshele ukuthi uhambazi na? Ngabe udlile yini kulowo muthi engakudonsa ngendlebe ngathi ungadli kuwo na?" uNkulunkulu abusise ukufundwa kwezwi lakhe manje naphakade. Amen. Bazalwane, zimbili izinto engifisa ukuba sizibheke kule ncwadi kaGenesis, okuyincwadi edumile lesiyazi kakhulu phakathi kuka-Adamu no-Eva bengawuyaleli umyalelo kaSimakade. Lapho khona inyoka isimlingile u-Eva ukuba enze lokhu uNkulunkulu ayekade ekunqabele. Lapho khona isintu sesimhlubukile uNkulunkulu, sasuka kulokho uNkulunkulu abekubeke kubona phambi kwabantu bakhe. Amazwi esiwatholayo sizwa uAdam no-Eva sebemonile uNkulunkulu, sebebona ubuze babo ebese bayahamba bayocasha. Amazwi okuqala amhlaba umkhwele uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma noAdamu athi, "Ukuphi na?" Yambuza uAdamu ukuthi, "Muntu wami, ngoba ngisakuboni lapho ebengishiye khona, usukuphi na?" Le nkonzo esingena kuyona inkonzo yempenduko, inkonzo yokuzosiceba uNkulunkulu ukuthi simaphi naye. Inkonzo lapho sizakutshela khona uNkulunkulu uma ngabe esibuza ethi ukuphi na, ebese ngiyamtshela Nkosi ukuthi ngimaphi, ngenzani, usibanibani. Inkonzo lena esizoceba khona izono zethu phambi kukaSimakade, sithi, "Nkosi, ngisekuhlebeni." Athi uNkulunkulu, "Ukuphi na?" Ngithi, "Nkosi, ngisemagqukweni." Athi Nkosi, "Ukuphi na?" Ekubuza njengomntwana wakhe, ebese uyamtshela ukuthi, "Nkosi, ngilapha ngoba ngihambazi." Izwi lesibili elimhlaba umkhwelo uthiwa waphendula umuntu okanye waphendula uAdamu wathi, "Ngizwe izigi zakho ensimini, ngase ngesaba ngoba ngihambazi." Kubuhlungu ukuhambaze ungaboni ukuthi uhambaze. Kubuhlungu ukuthi usesonweni ungaziboni ukuthi usesonweni, ngoba sesiphendula ingxenye yempilo yakho, sesiyinjwayele empilweni yakho. Kuyingozi kakhulu uma ngabe
umuntu engasakwazi uacknowledge ukuthi ngihambaze. Kuyingozi ukuba yikholwa ungasakwazi ukubuyekeza impilo yakho uthi Nkosi ngihambaze. Liyingozi ikholwa isono esesiyinjwayelo esesingasakwazi ukucasha ekukhoneni kukaNkulunkulu. Liyingozi ikholwa elisengesenayo i-sense of shame ne-sense of guilt. Mangabe uAdam noEva sebebonile ukuthi bamhlubukile uNkulunkulu, kuyavuka ngaphakathi kubona ukuthi engikwenzile bengafanele ukuba ngikwenze. Kuyavuka ngaphakathi kubona ukuba manje sesimhlubukile uNkulunkulu. Bayazibona ukuba sesihambaze ngoba sesenze lokho bengafanele sikwenze. Mhlawumbe thina siyakwazi ukuzibona uma ngabe sesihambaze phambi kwaNkulunkulu. Thina siyakwazi ukuzibona uma ngabe sesimhlubukile uNkulunkulu. Kukalula ukuthi uqhubeke uye enkonzweni uphinde esonweni sakho ngoba usaboni ini ubuzi bakho. Uyingozi umuntu ongasakwazi ukuzifihla ashawa amahloni ukuthi lokho engikwenzile kuronke. Uyingozi umuntu yayethiwe ungasafarishi kule syndrome yokuthi abantu bazothini. Kodwa ngiyakuwishe ngithi leyo syndrome ibalulekile empilweni. Ngoba uma ngabe ngingesenandaba nokuthi abantu bazothini, ngizokwenza nomsima kanjani? Hawu mthikoni ongani mina ngisafarishi abantu bazothini syndrome. Hawu baba akusenziwa kanjani ngoba ngisakubona ubuzi bami, angisenayo i-sense of shame ne-sense of guilt. Sengiphila ngaphansi ukuthi angisenandaba nokuthi abantu bazothini. Kuyingozi ukuthi uhlale unqunu ngenxa yezono zakho kepha ungaboni ukuthi unqunu. Kuyingozi ukuthi isono usijwayele kangangokuba awusayiboni into erongi ngaso. Kuyingozi ukuthi noma ngabe usutshelwa usuvula amehlo bese thini bayangijaja. Usufuna ungijaja ngithi vela nive ngijajana ngoba isono sesiphendule ingxenye yempilo yethu awusaziboni noma usuhambaze phambi kaNkulunkulu. uAdam noEve noEva ukube ababonanga ubuze babo babezothi noma sebonile ebese baqhubeka bayicanasela ensimini zikaSimakade. Babezothi noma sebonile bese benze njengoba senza thina njengamakholo. Sithi noma sesonile siqhubeke sisicanasele nje ebandleni likaSimakade. Sithi noma sesonile siqhubeke sizivathele nje umhlangano ngoba ngisenayo i-sense of shame ne-sense of guilt. Sithi noma ngabe sengonile kwaziwe ebandleni, kwaziwe emphakathini ukuthi lo muntu ohleli naye akuyena owakhe, sithi ngoba ngisakubona ubuze bami nesono sami. Ngoba kuronga ngisakuboni konke sekuhamba kahle phambi kwabehlanga. Kuyingozi umuntu othi noma usumnguli inkwembu kepha angayiboni into erongi ngoba ubuze bakhe usebamkelile ubunqunu bakhe. Ngoba sakwazi ukuthi hamba ayocasha athi Inkosi ngicashile ngoba ngibonile. Hleze siyangena nje sizimukele isakramente, siziqhubekele sodlala nabantu sisenabo sikavunyelwe ngokwebandla ngoba ngisakubona into erongi lapho. Ngoba ngisakubona ubuzi bakhe. Mhlawumbe ngiyasiqhubekela nje ngenze engikwenzayo elithi ibandla livumelekile ngoba ugcotshiwe bese ngiyaqhubeka ngithi nami ngumuntu ngoba ngisakubona ubuzi bami, angisakuboni ubunqunu bami. Ubuhlungu bokuhamba unqunu ungaziboni ukuthi unqunu
abantu bekubona ukuthi uhambaze. Ebese ucabanga ukuthi uNkulunkulu vele uyazi. Akekho vele ongesona isoni. Mangabe isono sesisamukele sasenza ingxenye yempilo yethu. Together, growing in faith, changing communities.